Awu hesizukulweni sakhe. Awu haleluya bazalwane. Awu ingcwele bazalwane. Haleluya bazalwane. Bazalwane ngaphambili kokumosha isikhathi bazalwane. Eh ngifisa sivule lapha encwadini yabasePentelhose. Ngiyawuthanda-ke ke lo mhlabeleli bazalwane othi lo mhlabeleli wabasePhentelhose bazalwane wabasePhentel awu hlala kahle mntanami. Eh bazalwane lapha kuyashiwo lapha encwadini ukuthi hayi mani eyi babusoto behlala phansi. Ningixolele bazalwane. Ubaba uSodobe lo angimazi manje ukuthi usukumelani ngisashumayela bazalwane ngoba niyazi ukuthi la ebandleni mina umfundisi bazalwane. Haleluya. Baba Sodobe uqina nje lento ozoyenza enkonzweni yami. Ey. Yabona baba Sodobe ngizokwenza lento engenze kuGambushi. Wena Gambushi nawe baba ngathi yeke lento yakho yokuhlala la phambili. Ngcwele bazalwane. Ubaba uGambushe bazalwane angazi ukuthi bazalwane uhlaliswa yini bazalwane la ngaphambili ngoba ngasho ngathi le ndawo akuyona yabantu besilisa la ngaphambili. Kufanele kugcwale isifazane la ngaphambili. Kugcwale imbokodo la. Eh, phakama Gambushe. Eh, umngane yami umthathele isihlalo ubaba Gamboshe esawuhlala emumva. Eh, eh bazalwane bazalwane ngesimo ke sokuthi ngishumayele kakhulu bazalwane. And bazalwane la enkonzweni senayo lento yenu ngathi ngenza isiphukuphuku bazalwane. Mina ngeke ngifike ngishumayele ngesonto elidlule bazalwane, ngiphinde ngizoshumayela nakulesonto bazalwane. Angeke yenzeke into enjalo. Kulesonto bazalwane angeke ngize ngishumayele. Haleluya. He, wemfana usabelo, qoqa imali ikhehlo, umnikelo, bazalwane, umnikelo he. Wababiza bonke uNowa, qoqa khehlo imali he. Faka imali lapho mama Sibiya. He bakheli inqanawa. Hethi imvula iyeza. Awungena Nowa. Hawu bazalwane. Iphela lapho inkonzo yanamhlanje. Khehla ungilandele ke nomnikelo. Ya. Impela nje sekhonkothi mbaba. Sekhonkothi mbaba. Hobe zinja zilobe zilume impela nje.